guys, another day, another story. Yongiqeda ukuthola istory esibuhlungu from umama uthi welungu kulabo abantu abangakholelwa ukuthi ipoki zisekhona namanje. Ngicela ubatshele nawo uyinkinga engabhekana nayo ngengane yami. Uthi ingane yami yahlushwa isipoki yaze yashona. Ayibonisi mina kanjani ma. Uthi ingane yami kade umuntu nje ongasebenzi yabo, so wayidabukela wayinikeza iMetatex. Uthi nje ngale ngakubo azikhile intuzana ama-Uber so wayinikeza iMetatex nje ukuthi izame impilo. Uthi hayi ngempela isebenza nje ukuthutha abantu yabo. Uthi ngakubo-ke i-transport nje i-rare yabo, uma ngabe ukuphuthile kwesinye isikhathi awubusayithola nabantu bayanqena ukuqasha ama-Metatex because bakholelwa ukuthi ayabiza, but yena wabona opportunity ukuthi yabo ngoba abanye abantu banayo imali but uthola ukuthi i-transport ayisekho, akeke umuntu elale emgaqweni ikhona. Hayi uthi nangempela-ke mfana gaye nomusa yabo. Uthi-ke mfana khe ehlale edrobheni that day wayezobuya late, maku Friday wayebuya late because wayebuye ihambele uyophuza ebuye sizolala. Uthi hayi that Friday kuthiwa umfana-ke walentuza-ke waphuza as usually and then wahamba wayikhaya sethi useyolala-ke because wayengatholanga umuntu wokugcina. Kwesinye isikhathi suke elindile ukuthi yabo ethole nabantu abambalwa abalethi mesehamba nawo. Ayithiwa lelo langa wayengatholanga muntu. Endleleni ebona ubaba Nkosi yami emisa imoto, umbone ukuthi udesperate lo baba lo yabo. Uthi hayi kuthiwa nangempela ufana ammele lo baba lo. Kuthiwa mayemmela lo baba ethi hawu gibela baba vele egibele ngemuva yabo. Shithi futhi ufana engabe nankinga nalokho. Kuthiwa yena ngempela behambe kumfana nobaba abaxoxa nje uyithulele babo abantu lo mfana lo uyakhuluma yabo, but nje ubaba uthuli akasho lutho yabo. Kodwa nje noma bexoxa usho leyo uphendula leyo nto ayisho umfana kuphela, kayena nje umuntu oyisikhulumi. Hayi uthi nangempela-ke ngimtshela ubaba ukuthi awuyazi muhlwela ungayithatha inamba yami, muhlwela ngizolintuza ukuze uzongifonela mhlambe ngigibeze nangelinye ilanga. Kuthiwa nje lo baba okay, kuthiwa nangempela ufana amnike inamba ubaba ayithathe inamba. Hayi kuthiwa behambe, kuthiwa behambe endleleni umfana angizodakiwe umfana egijime. Kuthiwa amkhuze lo baba athi yini ungagijimi mfana, mina ngifuna ufike ekhaya ngisaphila. Kuthiwa nje athi umfana hayi khululeka baba ngijwayele ukuhamba la mina indawo zabo lezi yabonani nani. Kuthiwa lo baba akunankinga nalokho kodwa nje ngeke uma ngibuka isimo kuso namhlanje ngibuka nendlela ogijima ngayo hayi uyangithusa. Kuthiwa hayi mfana abo umuntu nje ongemnaki lo baba ayiqhubekela isipidela umfana. Kuthiwa ngibhada akazi ukuthi umfana kwenzakalani but wenza ingozi, washayisa inkomo. Ngithi kusemakhaya kuthiwa umfana washayisa inkomo and then imoto avedane yaba nje into ongayazi. Kuthiwa nangempela kumenza le ngozi le vele kusemakhaya imoto edlula nje yabo. Kuthiwa umfana evedane alentuza acabanga ukuthi wey kuyoze kuqhamuke enye imoto yabo. Mebuka lo baba lo ulimele ugcwele igazi yabo. Melimele egcwele igazi abuke lo mfana ukuthi ngizomsiza ngani, ngizomyisa kanjani, kumele ngibuyele emuva manje edrobheni ngise lo baba esibhedlela plus labanikazi bale nkomo bazongithola. Ayithiwa umfana avedane ehle azame lo baba lo akhuluma ambuze baba uright. Kuthiwa ubaba avedane avume but yambona ukuthi uphelelwa amandla yabo. Ayithiwa umfana vele uyidakelwe-ke ebuke nje ukuthi we kuzoba indaba ngisho ngimisa esibhedlela kuthiwa bengidakiwe ngalimaza umuntu plus nenkomo yabantu ngizoyikhokha kanti kuthiwa nje kuhlangahlangane. Kuthiwa umfana evedane emkhipha ubaba emotweni amtshinge eduze wale nkomo aqhubeke uhambo lakhe. Hayi kuthiwa hayi ma umfana abuze hayi bo kwenzakale. Kuthiwa nje umfana iyazi ngibe nebhadi vele ngashayisa isihlahla laphayana endleleni ebuyayo ndakhona membuza ekuseni nje. Hayi kuthiwa-ke uma wakhona organize umuntu ozolungisa imoto vele kukude nala ekwenza ingozi ngakubo, so nje kwakungelo lutho makazi ukuthi kwenzakaleni yabo. Ayithiwa nje kuhamba isikhathi umfana nje alentuza azabe right ayitholela umsebenzi kwenye indawo yabo. Kuthiwa methole umsebenzi akasadrive le moto yabo nje. Kuthiwa umsebenzi wakhe ungena uphuma ebusuku njalo, uphuma late emsebenzini yabo. Kuthiwa mhlawumbe kwasekudlule 5 years lento yenzekile. Hayi kuthiwa nangempela-ke umfana ephuma emsebenzini one day. Kuthiwa mephuma emsebenzini avele adlule vele indlela idlula khona la. Kuthiwa ngelinye ilanga nje esewaze wakhohlwa nokuthi kwaye kwenzakalani yabo. Engazi futhi ezexoxela kuthiwa ngelinye ilanga nje ethi uyadlula edluleke khona la kule ndawo. Kuthiwa medlula khona kule ndawo le akhumbule yabo lento ukuthi kube khona into ekukhumbuza ukuthi hayibo konke kwaba khona into kanje because njalo medlula khona vele kwakukhumbula ukuthi kazi ubaba waphelelaphi yabo yonke le into leyo. Ayithiwa lelanga wayedlula ebusuku-ke. Kuthiwa nje wayelate kakhudlwana futhi wayephuzile futhi ngalelo langa.
kuthiwa hhayi mephuzile kanjalo mese yalentuzane mese iqhubeke edlule yabo kodwa icabange nje leyo nto kancane ukuthi hey konke ngaye ngashayisa umuntu la yabo ngashiya umuntu la ingabe waphelelaphi. Hhayi kuthiwa endleleni umfana esije sahambe kancane avelezwe nje ishwaqelwa inywele yabo yonke into imshiya. Ayi kuthiwa umfana athuke-ke methuka vedane kuringa ifoni kuthiwa meringa ifoni i-unknown number kuthiwa hhayi eyibambe nami meyibamba kuthiwa athi lo muntu lona ungabheki emuva athi ungabheki emuva kuthiwa umfana vele ethuke ethi yabuka esibukweni naye engaboni imoto yabo. Kuthiwa mesethi ehene I hope uyangikhumbula mina wanginika inamba yakho kodwa ngagcina ngingakwazanga ukuyisebenzisa. Hayi athi umfana ubani engikhuluma naye avedane lo baba lo athi uyafisa ukwazi ukuthi ubani ukhuluma naye kuthiwa athi umfana ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani engikhuluma naye yabo. Kuthiwa athi lo baba lo ayikhululeka uzokwazi ukuthi ubani ukhuluma naye. Hayi kuthiwa ngempela mesho njalo umfana vedane imoto iphaphalazi ishayisa isihlahla ngempela-ke this time. Kuthiwa beshayisa isihlahla vedane kudlale ifilimu yonke eyenzeka ngaleli langa evele lo baba lo yabo emcela uxolo ezama ukumkhombisa lo mfana ukuthi uyaphila lo mfana emhudula emtshingela laphana kuvele ngenkathi umfana eshayisa inkomo kuvele ngenkathi lo baba emkhuza yabo yonke le nto le eyenzeka before lo mfana lo ashone yezwa. I mean before lo baba ashone before nje uthi nje kuvele yonke into kuthiwa nangempela umfana yabo kube ngazuthi nje uyaphuma yabo lento kube ngathi uyaphupha kodwa uphuphi ube kwingozi nje waba kwingozi walimala yabo wagcwala igazi. Kuthiwa ephaphama umfana ebheka nangu lo baba usebusuku njalo mebheka nangu lo baba uthi angazi kwavele kwenzakalani kwavele kwabe ngathi kuduma izulu kubona umuntu mekhanya ngathi ukhanyiswa umbani. Kuthiwa linganele ibone lo muntu lo-ke lo okuyena wayelento zini no ewayemshiya lapha kuthiwa imbone yabo kungazuthi kuyabanika ivedane imbone egcwele igazi bobabili begcwele igazi bobabili. Kuthiwa qale ebone lo baba lo embone egcwele igazi naye vele umfana egcwele igazi angithi ulimele. Kuthiwa sesathuswa lokho abone ngathi lo baba sekuyena ubone ngathi uyibuka esibukweni. Kuthiwa abone futhi lo baba lo naye futhi useyibona yena kulo baba egcwele igazi naye megcwele igazi mase kuthiwa lo baba velane ekhuluma ashintshe futhi abe uyena kuthiwa lo mfana lo abuye wonke ama-flashbacks yayizo useyakhala kuthiwa axolise athi lo baba uxolisani ethi ngiyaxolisa ukuthi mhlawumbe ngakushiya mhlawumbe wasala wafa vele ngoba kwakuyi-good distance yokuthi ubuyele esibhedlela. Kuthiwa ethi lo baba uma ungishiyelani angikukhuza ngithiwa ekhulume namfana kuthiwa umfana axolise kuthiwa athi nje lo baba ngifuna ukukuzwisa ukuthi kubuhlungu kanjani ukuthi lentuzi ukuthi ushiwe umuntu endleleni umuntu obengakhona ukukusiza ekushiye kanjalo and wangithathile kanti uyazi ukuthi uyongishiya kanjalo ngilidinga usizo. Nakhona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi wena umuntu owadala ingozi ngikukhuzile. Ithi umfana akhala inkosi yami athi ngiyaxolisa so ngamtshela wathi the moment ungishiya ngasho ngathi amadoda ayipheli lapho kuthiwa umfana ngamzwa ngisho ukuthi wakusho ngomlomo ngenhliziyo something thi umfana kusamakhali ngase nje uyaxolisa umfana kuthiwa hhayi kuthi kusanjalo vedane kuqhamuka imoto yabo ezodlula la kuthiwa midlula imoto vedane lo baba enyamalale. Kuthiwa menyamalale abantu bembonile lo mfana lo bemtholela usizo yabo. Kuthiwa uma bemtholela usizo umfana lona alentoze futhi indaba angayisho kubo ukuthi kwenzakalani yabo uthukile nje umangela ukuthi hayibo kwenzakale kanjani yonke lento le. Kuthiwa futhi ahlale esibhedlela-ke naye isikhashana ngoba wayelimele jikijiki aphume esibhedlela. Kuthiwa mephuma esibhedlela alentuzeke mase yasho-ke ukuthi usezofuna umuntu mhlawumbe azohambisana naye because babekhona abantu ababesebenza ngakubo but wayesuke enqina kokunye khona umuntu ongathanda ukuhamba nabantu especially ngama-Fridays because wayesuke ezoyihambela indlela zakhe. So ayitshela ukuthi mephuma nje akasahambi yedwa emotweni usezohamba nomuntu. Kuthiwa nangempela imoto yakhe ifikiswe-ke ayibuyelele emsebenzini umfana anganaki futhi angasho lutho futhi nakumuntu ahamba naku ukuthi the reason sengihamba nomuntu kanje lutho. Kuthiwa nangempela phinde futhi umfana ehambele kuthiwa lapho-ke nje usobaba uhamba nalo muntu ahamba naye. Kuthiwa hhayi behamba kuthiwa uma behamba futhi endleleni phinde ingene i-call
mind you, shuthi le baba ifoni wayithatha the day lo mfana emnika ifoni because babe exchange inamba ukuthi bazokumelate kumfonela. Kuthiwa ayi nangempela iphinde ingene i-call. Kuthiwa lo mfana ethi ngiyasaba mina ukubamba le call. Kuthiwa athi umngane wakhe ayiboyibambe. Kuthiwa ayibambe. Kuthiwa mayibambe i-call alentuzeke-ke. Mase phinde yakhuluma futhi lo mkhulu ethi ngasho ngathi amadoda ayiphile. Kuthiwa umfana athuka shawuva. Kuthiwa mesethi-ke lo mkhulu ngicela ungenzele ifavor, nginikeza i-chance yokuthi uchaze njengamanje, uchazele umuntu ohamba naye sonke isitori ukuthi kwenzakalani. Ngikunikeza i-chance and anginaso isikhathi esanele. Wathi ngicela ungisize uchazele umuntu ohamba naye sonke isitori ukuthi kwenzakalani. Ethi umfana yaqala esaba futhi ngithi chazela lo muntu ohamba naye ukuthi kwenzakalani. Ngale kwalokho angeke uyithande into engizokwenza yona. Ethi umfana ashithi mfethu yazi kunento ekumele ngitshele yona, etshena lo bhuti. Kuthiwa emtshele ukuthi yazi mfethu kwaba ngaba nenkinga kanje dala, ingakho manje ngize sengihamba nawe. Yabo achaza sonke le story kade ngisixoxa. Kuthiwa noma wakhe wasifind out kanjalo istory ngalo mfana lo. Hayi kuthiwa nangempela-ke kuthiwa nje achaze. Kuthiwa athi nje meqeda ukuchaza kuthiwa mese le ndoda ivedane iyahleka. Ihleke la efonini imlalelo ngoba echaza akayivalile ifoni, uchaza kodwa naye iyamuzwa. Kuthiwa mase ivedane iyahleka indoda. Hayi kuthiwa mihleka indoda kuthiwa ivedane ngenkathi ihleka lo mfana lo uthukile ukuthi lo mfo lokwenzakalani, yabona usamangela ukuthi awuyindaba engaka. Kuthiwa ivedane ihleka indoda. Kuthiwa mihleka ngisho nalo mfana-ke manje eyizwe sihleke ebackseat. Kuthiwa ihleke la ebackseat. Kuthiwa mihleke ebackseat lo mfana oshayela ivelane ithukeke lo kuyena washayisa le ndoda. Kuthiwa athuke futhi imoto aphinde ayithatha ayifake ey'hlahleni. Kuthiwa mayifake ey'hlahleni Vedane afe on the spot. Kuthiwa mayefa lo munye ephume engenamyucu. Kuthiwa ephume engenamyucu. Uthi ungakhe afike umfana ezosho ukuthi hayibo sekwenzeka into kanjena usibanibani ulime ulentuzile ushonile on the spot because kwafika abantu wamemezwa abantu bazomsiza bafika. Kwasho ukuthi ayi umfana is no more. Ayisho asho-ke lo ukuthi ushonile on the spot kodwa khona into ayishilo before ashona. Hayi kuthiwa-ke uthi lo mama-ke engitshene ukuthi kwenzakalani njengoba isitori ngisazi-ke na. Ayithiwa-ke umama nje kuthi umama ngingayikholwa le ngane, ngithi nje le ngane ngibulela umfana wami isiphikela ngaye. Yabo uthi nje kube nje ukuthi nje ayikho lento eshiwo lo mfana because angikaze ngizwe mina ngento ekuthiwa isipoki. Ngimdala nje kunalezi ngane kodwa isipoki angikaze ngisibone. Ayithiwa lo mama uthi lo mama ngimzonde umfana, ngimzonde ngale ndlela yokuthi kube nganginemali ngangamthengela ngisho iy'nkabi zimbulale because nganginokuthi nje khona i-foul play eyenzekile la, khona into e-wrong eyenzekile la because there is no way ukuthi ngavedane kushona umfana wami yedwa. Ayithiwa nangempela-ke elentuzane umama-ke nje amtshela lo mfana ngamfuni ngisho nasemngcwabeni wakhe were yabo nje kuthiwa emzondo umfana. Ethi umfana engezi ngampela emngcwabeni. Ayithi umfana wakhe angcwatshwe. Uthi ngicela ukuntshela ukuthi ngade ngcwatshiwe alishonanga elanga kusasa wafika umfana wami, wafika ebusuku sengilele wangimemeza uthi ngasabela. Mengisabela angimboni ngizwa izwi. Uthi kodwa I'm very much convinced ukuthi ngangaphuphi kwakuye ngqo. Uthi ngezwe izwi, sima ngizwe izwi wavela kwenzeka lento awayisho lapho ngathi uyabo umuntu ushawa lightning, kune-light ongayazi iqhamukapi kodwa ingaqamile naye edimile. Uthi umevela washo wathi mama ngicela ukuthi umkholo usibanibani uxolise nakuye ngendlela umtreat ngayo ngoba yonke lento abetshela yona iyiqiniso. Uthi umfana wami wangithathela isitori sonke from start waze ufika egcineni entshela. Uthi ngazi ukuthi angazi nginjani nganga-understand ukuthi kwenzakalani. Uthi kungathi khona into engibambile. Uthi ngangishokhekile nje nginamba. Uthi hayi umfana wakhuluma sonke isitori wase washo wathi ehene kushuthi ekugcineni kwamele vele ukuthi kube kanje because nami ngitshela izono zami lezi engazenza ngalesa sikhathi. Uthi ngakhala ingane sihambile, uthi ngakhala ngahayiza ngakhala. Uthi hayibo kwaze kwavuka abantu endlini kwabuza kwenzakaleni. Uthi nje ngasho ukuthi hayibo angiyazi into engiqeda kuvashelwa ile ngane ngonixoxela kahle nje angazi nini. Uthi nje angikaze ngize ngibe nesibindi ngisho sokubaxoxela wahlezi bengibuza ingane wayibona yenzani. Uthi emva lokho ngazama indlela yokuthola umfana ngaxolisa emfaneni wabantu. Uthi nje ngiyaxolisa because ngangakholwa ukuthi khona into engathiwa isipoki ingane yami. Uthi nje yabo esakuthiwa ilimelile ngawo. Uthi the moment esho indaba zeyipoki ngafika ukuthi khona into ayenzile enganeni lo.
Hayi uthi-ke umama nje ngaqala lapho ngabona ukuthi indaba yespoki ikhona futhi serious. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje guys. Ngicela niqhubeke ningisendele ezinye iy'tori. Thank you so much for watching.